Ababukeli bayithumelile-ke imibono yabo yevideo malungana nalolu daba. Na inkundla yezomthetho South Africa ngishayela elikhulu ihlombe ngokuthi kwazile ukukhipha ubaba ingonyama uDalindyebo. Lokhu kuyasikhombisa kakhulu ukuthi umthetho waseNingizimu Afrika usasebenza usenza okuhle kakhulu. Bajabule abantu base-Eastern Cape ngokuthi iphumile ingonyama yabaThembu. Ngishaya ihlombe isenzo esenziwe inkantolo kanye nohulumeni ukuthi ukhulule inkosi yabaThembu. Bengeyona into enhle ukuthi inkosi ngashiya isizwe sayo ihambe iyodibhadla ejele. Yebo khona yenza into embi ngalento ayenzayo kodwa ukujeza kanjeni ukuthi ngaze yobhadla ejele isishiya isizwe sayo bengekuhle kakhulu. Msakazi mina ngiyaphikisana nje nalesenzo sokuthi inkosi kufanele idedelwe. Inkosi iyafana nabo bonke abantu. Umthetho awuyi ngokuthi unasikhundla sini. Yena kusho ukuthi la eSouth Africa uma ngabe ukuthi awunasikhundla kufanele uthole odili kanjene no 15 years no 20 years kodwa mune sikhundla uyacatshangela ukuthi udedelwe. Umthetho wase South Africa kwamele uqine. Kungathi ngoba wena uyinkosi yonke into yakho kumele ibe soft. Kwamele sitreat ngokulingana.